Ndabenkulu. Ungasincishe mfowethu. Ungasincishe mfowethu. Poste TikTok, TikTok. Ngaki. Hayi kulungile-ke mfowethu. Why ungenisa late kanje umbhede? Kanti mina usho njalo. Uphinde. No, kahleni. Hayi ungenisa late. Ndula phela ungenisa late. Amen. Lalela. Lalela. Lethi izwi lenkosi. Asithandaze. Yileke umhlangano. Manazaretha ingcwele onyazi. Sowungenile umdedele umhlangano. Yileke umhlangano. Umhlangano awungeni wena, ungena nabakini nabasekhabo ma wakho. Nalapho kuzwala khona uma wakho okhulu bakho. Nalapho kuzalwa khona okhulu bakho. Okhulu bokhulu bakho ogogo bakho. Bangena nawe kulo muzi. Bangena nawe kulo muzi. Okuthiwa kwenziwa awukwenzi. Uma ukwenza ulatha isibusiso. Ulahlekisa laba bantu engibabalile ba befounder yakho lapho uvela khona. Umuntu ifounder yakhe lapho evela khona kusekhabonini. Amen. Lapha ekhabonina la kuzalwa khona ubaba kama wakhe nokhulu kamkhulu wakhe athi ukhulu wena uthi ugogo. Ngokunjalo-ke uma ulahla amasiko ungafuni ukulalela abantu abaningi bahlupha la ngoba abalandeli amasiko ukuthi imvelaphi yabo abayazi. Umuntu nje wazi ubele khona akazi ukuthi uvelaphi, kanti ifawundi okuyona ejikelele ephethe yonke impilo yakho isekhabo ma wakho la wazalwa khona, la kwazalwa khona uma wakho khona. Elikhulu eliphethe impilo yakho yonke. Uma wena uqaphela abakini yonke into oyenza ubaba wami, ubaba mkhulu wami, ukhokho wami, wazi yonke, usebenzise yonto yonke. Laba basekhabo ma wakho banesikhwele bayanake base bejika izinto zakho bazibambe. Uqeda unikele wenza zonke izinto ngala la uzalwa khona, wakha izindlu zoguqa sithandaze bakini, wenza zonke izinto, kodwa uguqa sithandaze wasekhabo ma wakho la kazalwa khona uma wakho awukho la kini. Awumenzeli lutho, awumenzeli imbuzi, awumenzeli ishinkuku le abakini, awenzeli lutho. Inkomo ozihlabayo uhlaba inkomo ubize bakini, abathinti laba. Kanti uhlamvu lingenze lutho lulodwa, uhlamvu luwele emhlabathini, umhlabathi ube sewuyavunda, ubona lezihlahla zingaka nje, inhlamvu eyawa kwase kuzala lezihlahla zagcwala le tempele. Amen. Nayo impilo yakho injalo-ke, ivele ekhabo ma wakho, inhlamvu yawele ekhabo ma wakho, lapho kwavela khona uma wakho, uyena uma wakho wasandisa lo mndeni wakini. Kusho ukuthi uyena ufana nenhlabathi uma wakho, uyena omkhulu. Amen. Awukhohlwa umndeni wakho lapho uzalwa khona umzali wakho, uyohlala uhluphe kunikela uzuncane nasenkosini into zakho zingaphumeleli, ngoba wena uqakambisa abantu bakini kuphela, awubazi laba base bakubo kama wakho, abathinteki indawo, benzeli lutho. Kube sothi unamabhadi, akho mabhadi ukuthi lo wena ungqongqoze emnyangweni owodwa kanti umnyango omibili emele wena. Njengangimile nje, ngime neminyango emibili, ngime ngikhantile umbhele mina ngiphethe ubukhosi basemabheleni, umbhele ngiyinkosi yasemabheleni, ngizalwa ebukhosini basemabheleni. Amen. Uma wami uzalwa kaMthembu, ebukhosini bakaMthembu. UButhembu ubaba wakhe uzalwa ubukhosi bakaNgubane. Ubukhosi bakaNgubane kube sokuba ubaba uzalwa ebukhosini bakaNgcobo kaNyusi ebukhosini. Ufike kuzoba uma wami uzalwe intombi yakaNdlovu ebukhosini bakaNdlovu uma wami. Uma wami ezalwa uma wakhe uzalwa ebukhosini baka bakaBhembu, ebukhosini bakaBhembu. Ugogo wami uMabhembu ozala uMabhembu ozala. Ukhulu wami ozala uma wami. Uzala ubukhosini bakaBheka. Manje lento ke ifanele kumanje ukuthi yonke lento iyithinte yonke empephweni yami. Iphinde futhi yinikeze izithebe yonke lamakhosi wanikeze izithebe wonke. Kungakho bethi abantu thina maNazaretha uma ugcina amasiko kahle uyiNazaretha ufana nomuntu oyisangoma. Ngoba kufanele isangoma sike sithinta wonke la mabhathini. Sibe sesibona izinto zaso kube sokuthi isangoma-ke ngoba sithinta yonke la mabhathini. Nami ngokunjalo uma ngithinta wonke la mabhathini kwenzeka nje. Bethi uNyazi balibonile likhuluma ngalezi linkulu amacala. Ilanga lizithulele lihlale sithule kenya inyanga ezilithulile ayezilutho. Kulamacala enqamula amacala ezulwini libuye futhi lizoza lemhlabathini emhlabeni lizosenzela izimanga nezimangaliso ngoba liwuNkulunkulu ezulwini liwuNkulunkulu emhlabeni. Uma sigcina umthetho la usaphila kuyazibongelwa konyazini kunomnikelo ofika ucela ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ngingenile kulonyaka ngisaphila ngiyabonga baba. Lokho akubonga-ke kuyobonga ngesabatha enkosini amanazeka phambi kwayo ngesabatha kuyomenyezwa bonke abantu bayonikela emnikelo uma sokuvula iminikelo ekuseni kuyobe kungengena le minikelo nasemini yobe ingena le minikelo yokuzibongela kuNkulunkulu usibusisile thina sisaphila. Kodwa abaningi ontanga wethu abasekho kodwa thina sisakhona kufanele sikubonge lokho uNkulunkulu uyasithatha. Amen. Amacala akafunakali amacala. Umuntu amangalile onecala ngakubo uyohamba uyoliqula ngakubo. Bakhona abashumayeli, bakhona abakhokheli, bakhona abavangeli, bakhona abefundisi. Likhona ikhomithi langakubo. Uyomangala kulona liqule lapho icala liphele. Eze la ngoba ezokhonza inkosi uNyazi lwezulu. Hayi amacala. Hayi izinto eziningi ukuthi ngikwabe ubani ngixabana naye ubani kwasikwacimngavu ngigcotshwa. Hayi ukugcotshwa akukho kugcotshwa. Kodwa kuvalwe ngokusemthethweni. Kwathiwa ukugcotshwa akuvaliwe akukho. Kungakhona umuntu onyuka kuba ayothi ubaba uyocela ukugcoba, uyocela ukugcoba. Uthe ubaba ukufake ukhiye omkhulu. Wabhalisa ngolokugcoba uyoze kube yena olivulayo. Ngokunjalo akufuni umuntu ozakocela ukuthi angavula isango. Umuntu akezela asuke la agoduka athathe isibusiso agoduka aye kubo. Amen. Inkosi yobusisa konke enikuzwile. Uqale kateni ngiyabonga. Uqale kateni awufakwa kulomuzi. Sike emlindweni njengamaSulumane uqale kateni awufakwa kulomuzi. Amayababa akadli akathengwa azela kulomuzi akaphekwa amayababa kulomuzi. Sidla ukudla okubhoyiliwe noma okufakwa isinqumela ngaphezulu. Uma ufuna ukukhala ukupheka ukhala bese ufaka isinqumela ngaphezulu. Sidle ukudla okumnandi-ke okufakwa isinqumela kodwa okubhoyiliwe. Indaba yokuhlahla kalakatele u-anyanisi ayikho leyo nto. Ivalwe ngokusemthethweni akufunakali umuntu owenza leyo nto la phakathi kwalo muzi. Asazophuma amaphoyisa asazophuma amaphoyisa azophuma abashumayeli namaphoyisa ayobheka phezulu ukuthi abantu abaphula umthetho. Umuntu asengakhalike uma kuthiwa akagoduka aye ekhaya ngoba uma uhlulekile ukuhlala emhlangano ufanele ugoduke uye ekhaya ngoba ngonyaka oza sekungcono. Siyobonga-ke bonke abantu bebe Inkosi babusise bonke abangenisa umthethweni. Abantu bahambe ngendawo ngeendawo zabo abaye esipholi baye esipholi abaye ejamengweni baye ejamengweni. Cela uphinde baba. Indoda endala mina indoda yamadevu. Kanti ngiyini? Kanti buka nangu nje angayena eduze kwakho. Ewe. Azul! Ngiyanithanda nezwa. Hambani, hambani, hambani kanoku, hambani, hambani. Hambani. Hambani ethempelini, hambani ethempelini nezwa. Hambani yokuya ethempelini njengezinye ingane. Ngena ngaphakathi. Hambani ethempelini, hambani. Hambani. Hambani ethempelini, hambani ethempelini, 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 hambani ethempelini, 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 ethempelini. Ngenani ngaphakathi, ngenani ngaphakathi. Ngenani ngaphakathi ethempelini, hambani ethempelini. Hambani ethempelini, hambani ethempelini. Ngenani ethempelini, nginishaya, nginishaya. Bukani, enzani njengezinye iy'ngane, enzani njengezinye iy'ngane ethempelini. Babona. Mbangela Nkosi, Baba. Unjani uJuly? Ah, indlela omuhle ngawo uJuly, uShembe ukumemile baba. Shembe. UShembe ukumemile inkumbi ngeinkumbi. Ngibona amashesha kungena ngathi umhlangane wodwa. Iyajabulisa lento baba esiyibona nani amashesha kungena. Ah. Nalamadoda akhuluma kakhulu kulezinto zenu. Ixexwe. Asazi azokhuluma ethini manje ngoba intsha ingaka. Intsha ingaka. Usho ukuthi ibandla ngeke life. Plus uJuly uyangena officially kusasa. Awu. Kubuye intombi. Ubungcwele. Kubuye intombi kusasa. Alikho futhi ibandla elinobungcwele njengaleli. Kuzobuya Intombi nto zobe iqhamuka phansi. Zizongenisa uJuly. uJuly. Ah, Shem. Siyabonga. Sikuyiphi indaba? Le ndaba engakanani le? Indaba enkulu. Ba. Indaba enkulu.